Kungenzeka ukuthi awukholwa kulokhu manje, kodwa kunezindlela eziphambili ezifihlekile eBhayibhelini ezingashintsha impilo yakho yezezimali ezinyangeni eziyisithupha kuphela. Kubukeka kungenzeki. Ngiyakuqonda. Kodwa ngizokukhombisa ukuthi abantu abavamile, abangenazo izinzuzo ezikhethekile, basebenzisa lezi zifundo futhi bashintsha ngokuphelele isimo sabo sezezimali. Kungenzeka ukuthi awuboni, kodwa konke okwenzeka empilweni yakho yezezimali kuqala engqondweni yakho. Usuke ubone kanjani ukuthi abanye abantu bathanda ukuhlala nemali, kanti abanye bahlala bezama kodwa basephusheni, kungakhathaliseki ukuthi basebenza kanzima kangakanani? Lokhu akuyona icala. Indlela ocabanga ngayo iyakwenza ube yisimo. Futhi lokhu akukhulumi mina kuphela, kukhona eBhayibhelini, njengoba umuntu ecabanga enhliziyweni yakhe, yileyo oyiyo. Ngesikhathi ngizwa leyo mpumelelo okokuqala, ngiqinisekisa ukuthi ngahlala ngithokozile. Ingabe impilo yami yezezimali kwakuyisithombe semicabango yami? Ngithathe isinqumo sokuhlola lemfundiso futhi, ngokumangala kwami, uguquko lwaqala ngokushesha. Ngichithe iminyaka ngicabanga ukuthi ubuthelela bekukhona kwabanye, kubantu abathokozisa, kubantu abazalwe emindeni enothile. Kodwa lapho ngaqala ukubona mina njengomuntu ophumelelayo, lapho ngaqala ukukholwa ukuthi imali inganga kwamandla ngaphandle kokuzikhandla, isimo sami saguquka kakhulu. Manje, ngifuna ukuthi ubuze umbuzo, yini okholelwa ngempela ngemali? Hayi leyo okukhuluma ukuthi ukholelwa kuyo, kodwa okuzizwa enhliziyweni yakho. Uzizwa yini ukuthi imali iyancipha? Uzizwa ukuthi kumele uzilwele ukuze uzuze okuncane? Ucabanga ukuthi abantu abacebile bazithanda? Uma kunjalo, lezi zinkolelo zithinta impilo yakho ngaphandle kokuthi uzibone. Inkinga ibingelona ukungabi nemali emhlabeni, inkinga bekungokuthi ubheka kanjani futhi uxhumana kanjani nayo. Kunocwaningo oluthakazelisayo olwenziwe nguDkt. Bruce Lipton, usosayensi wezinto eziphilayo nomcwaningi wezingqondo, oluchaza ukuthi izinkolelo zethu ezingaphansi kwaziphatha kanjani impilo yethu. Uthole ukuthi ama-negative ezinqumo zethu zithathwa ngengqondo yethu engaziqondi, esekelwe kulokho esikholwa ukuthi kuyinto enembile. Lokhu kusho ukuthi uma ukhulele ulalela ukuthi imali inzima ukuyithola, ukuthi imali ayilethi injabulo, noma ukuthi kuphumelela ukuba ube nempilo enzima kodwa uthembekile kunezimpumelelo zomuntu ophumelelayo futhi ozithanda, ingqondo yakho isikuprogramme ukugwema impumelelo ngaphandle kokukwazi. Ingabe ufuna isibonelo sangempela? UThomas Edison, umbhali ohlanganyela ukuphinde kube nemisebenzi yelambu, wehluleka amakhulu ngezikhathi ngaphambi kokuphumelela. Uma ebekholelwa ukuthi akakwazi, ukuthi akasizi, kungenzeka ukuthi wayengezami njalo. Wayazi ukuthi imicabango yakhe ibiyinzuzo enkulu. Kukhona okufanayo noHenry Ford. Wathi, uma ucabanga ukuthi ungakwenza, noma ucabanga ukuthi awukwazi, unelungelo. Lokho kusho ukuthini? Kulula, ukholwa kwakho kukwenza uqaphele impilo yakho. Kodwa akukhona nje kuphela ukuqonda lokhu ngekhanda. Kufanele uqale ukufaka imicabango yakho. Futhi nansi inqubo yokuqala yokuqeda engithanda ukuthi uyilungise. Njengoba kuthatha izinsuku ezisixhenxe, qala ukubheka imicabango yakho yokuphatha imali. Noma yimuphi onke amazwibela okungabi khona, shintsha ngaphandle kobufakazi obuqinile. Ukukhuluma esikhundleni, imali ayihlali isikhathi eside, noma ukuthi isikhathi siphindaphindiwe okukhulu endlini yethu. Ingqondo yakho ifunda ngokuphindaphinda nasezizweni. Uma uphindaphinda into ethile ngokuzethemba, usuku nosuku, ingqondo yakho engaphansi kokwazi izoba nayo lokhu njengokuphila, bese uqala ukuziphatha ngendlela ehlukile, ukuletha amathuba amasha. Ngikhumbula indaba yomfana owayebambe iqhaza kwenye yezifundo zami. Wayesebenza emsebenzini abewuthanda, ethola umholo ophansi, cishe izinkulungwane ezinguthithi zamarandi zenyanga, futhi wayekholelwa ukuthi wayengakaze aphumelele ngoba umndeni wakhe uhlale uphila ekubeni nesimo esinzima. Lapho esizwa lo mthetho okokuqala, wayekhathele. Kodwa wathatha isinqumo sokuzama. Njalo ekuseni nasekuseni ngaphambi kokulala, uphindaphinda izisho eziphathelene nokuthokoza futhi ekhumbula impilo ephumelelayo.
Ngemuva kwezinyanga eziyisithupha, uthole ukuthuthukiswa, ukhuphule imali yakhe ngo-300, okusho ukuthi umholo wakhe wenyuka uze ufike ku-nethi 000 zamarandi zenyanga, futhi waqala ukutshala imali. Akatholanga isimangaliso, wayeshintsha nje indlela yakhe yokucabanga. Umbuzo uwukuthi, ingabe ulungele ukuzama lokhu empilweni yakho? Unalo yini olungalilahlekelwa? Izinkolelo ezindala ezikuthathe ezingakufikisa lapho ofuna ukuya khona. Ngakho-ke, nansi inselelo yami kuwe, ezinsukwini eziyisikhombisa ezizayo, bhala izisho ezintathu ezinhle mayelana nemali futhi uphindaphinda zona njalo ekuseni nasebusuku. Kodwa ungasishiyi nje uzizwa lezi zisho. Zama ukucabanga impilo enjalo. Zizwe ukubonga njengokuthi lokhu kube yinto ethile. Kuzokwenzekani? Okuthile okuqala kungenzeka kubonakale kwehlayo kodwa kuzoba namandla, uzoba nomqondo wezinto ezintsha, uthole uxhumano olusha, futhi uzobona izindlela ezingakaze zibonakale. Futhi konke kwasekuqaleni engqondweni yakho. Uma ushintsha indlela ocabanga ngayo, uzoshintsha impilo yakho yezimali ngaphandle kokungabaza. Nikeza futhi kuzoba kuwe. Kulula, akunjalo? Kodwa iqiniso ukuthi leli elinye lamalungelo namandla okuphela kokuphila kahle, futhi ngasikhathi sinye, elinye eliphazamiswe kakhulu. Njengoba sikhuluma ngokupha, abantu abaningi bacabanga, ngizokuphi kanjani uma ngingazi kahle ukusebenzisa? Lokhu kuyisizathu esiqinile sabantu abaningana okuvalela esimweni sokushoda. Abantu abaningi babheka imali njengento ethile ehlangene, okuthile ukuthi uma bephuma, kuzoba umkhawulo. Kodwa abakukhaleli ukuthi, lapho kudlula isikhathi esinzima, lokhu kusebenza ngokuzehlisa. Kufanele unikeze ngoba ukholelwa ebungcweleni, hayi ngoba ufuna ukuphindiselwa ngokushesha. Ngikhumbula isikhathi empilweni yami lapho nganginayo imali encane kakhulu. Bengizama ukwakha umsebenzi wami, futhi ucingo lwalusho ukuthi kufanele ngigcine wonke ucezu lwezinkomo. Kodwa nganquma ukwenza uhlolo, ngaqala ukunikela ingxenye yento engiyitholayo, noma kunjalo kwakubukeka kancane. Kwesinye isikhathi kwakungamali, kwesinye isikhathi kwakungesikhathi, kwesinye isikhathi kwakungolwazi. Futhi kwenzeka okuthile okungavamile. Ngokuphazima kweso, amathuba aqala ukuvela. Abantu baqala ukufika kimi ngezohwebo. Inzuzo yaqala ukwandisa ngendlela engangingakwazi ukuyibona. Futhi lapha kube iphuzu elibaluleke kakhulu, akukhona kuphela ngemali. Ukunikeza kungaba ngumusa, iseluleko, noma umnqamulajuqu. Unganikeza isikhathi sakho, amakhono akho, ulwazi lwakho. Konke okuphosa emoyeni kuzobuya kuwe ngendlela ethile. Futhi lokhu akukhona nje kuphela ubunkulunkulu, lokhu kusekelwe nasensayensi. Izifundo kuma-psychology wezenzo zikhombisa ukuthi abantu abanothando bahlala bejabulile, baphila isikhathi eside, futhi, okuthakazelisayo, ngokuhamba kwesikhathi, baphinde bathole imali eningi empilweni yabo. Lokhu kungenxa yokuthi umusa wakhe izixhumanisi, uqinisa ubudlelwane, futhi udala amathuba. Kodwa ngiyazi ukuthi ungase ucabange manje, mina sengisize abantu esikhathini esedlule futhi angitholanga lutho ngokuphindelela. Ngiyakuqonda lokhu okuhlangenwe nakho. Kodwa nazi amaphutha, uma unikeza futhi ulindele ukuthi umphindelo uvele kumthombo ofanayo lapho unikeze khona, uvimbela ukungena kokuphila. Okunikezayo kungenzeka kungabi buphindwe ngendlela efanayo noma kumuntu ofanayo, kodwa kuzoqhubeka kuphinde. Imali onikezayo kungenzeka ingabuyiselwa ngumuntu owamukele, kodwa kungenzeka ibuye ngomsebenzi omusha, ithuba elingalindelekile, noma ngisho nomqondo ozoshintsha isimo sakho semali. Manje, nazi izinselele engifuna ukuziphakamisa. Phakathi kwezinsuku ezisixhenxe ezizayo, thola indlela yokupha nsuku zonke. Kungaba imali, isikhathi, ulwazi, noma yini enenani kuwe. Futhi lapho wenza lokhu, qaphela ukuthi uzizwa kanjani. Bheka ukuthi imicabango yakho iqala kanjani ukuguquka. Futhi okubaluleke kakhulu, qaphela amathuba amasha azoqala ukuvela empilweni yakho. Iqiniso ukuthi imali ayikho into okufanele uyigcine noma uyivikele ngenxa yokwesaba. Imali iyisinhloso esidinga ukuhamba. Uma unikeza, usebenza kulokho kuhamba.
uveza kumuntu ukuthi usuhlomule. Futhi phendula kimi, uma uqala ukusebenza kule ndlela, impumelelo izoba into ethile. Ukephi uxhumana kanjani nabanye abantu, kunezinto ezibonakala zithokozisa ukubaluleka kubantu, kanti abanye abathokozile kangako. Kumayelana nesikhumbuzo, umzuzu kuyisenzo. Kwase kuyinto engathandeki lapho ngiqala ukufunda ngokujulile ngibhale phansi, lapho ngathola khona isibonelo esibonakalayo. Abantu abaphumelelayo abaphumuli nje emaphusheni ngemali, bahlala benenhloso ecacile. Bazi kahle lapho befuna ukuya khona futhi bathatha izinyathelo ezicacile zokufinyelela lapho. Impilo yami yokuqala ukuguquka lapho ngenza okufanayo. Kukhona into abantu abaningi abangayiqondi, ukuhlela akusho nje ukubhala inombolo bese ulinda ukuthi imali ivele. Ukuphikisana kusho ukubeka izinjongo ezicacile bese uphonsa izindlela zokuzithola. Uma ufuna ukuzuza imali eningi, yisiphi isicwangciso sakho? Uzoba ngebhizinisi? Uzotshala imali? Uzoba nezifundo ezintsha ezenza ibe neqhaza emkhakheni? Uma ungenaso isicwangciso, ushintsha kuphela isikhalo sokuthi impilo ihlale ikwenziwe. Kukhona abahlala belinde, bazothola impela phambili. Ngizonikeza isibonelo esiyiqiniso. U-Elon Musk, ngaphambi kokuba abe ngumuntu onemali enkulu emhlabeni, wayephumelele ngokuphothula izinto ezihamba phambili. Uyazazi ukuthi noma uyophikisa ukubhalela izinyathelo onakele izindawo, bayona wazi ngokuqinisekile. Bahlala emhlabeni ofanayo unyaka nonyaka. Lokhu akukhona okungahleliwe. Uma uphinda into ethile kaningi, umqondo wakho ongemuva uyayamukela leyo nto njengokuqinisekile futhi uqala ukwakha impilo yakho ngokuvumelana naleso simiso. Nami ngiphinde ngaphosa kuleli phutha. Ekuqaleni kohambo lwami, ngangivame ukukhuluma kaningi, angikwazi ukukuthenga lokhu. Kwakuyisisho esizenzakalelayo, into engangiyiphinda ngaphandle kokucabanga. Kodwa-ke, enye yezifundiso zami zangithonya. Yathi, Bob, ungasho ukuthi awukwazi ukukhokha into. Kunalokho, zibuze, ngingakuthenga kanjani lokhu? Lolu shintsho oluncane ezwini lwavula ingqondo yami ngamathuba amasha. Esikhundleni sokuvimba umqondo wokuthola okuthile, ngaqala ukufuna izixazululo. Futhi lapho konke kwaqala ukuguquka. Cabanga ngalokhu, ingqondo yakho ilalela njalo okukhuluma. Uma uphinda izisho ezifana nokuthi dingibi neze ngemali noma angizukuba nomcebo, uphinde uhlelo lwengqondo yakho ukuthi lamukele leyo njengempumelelo. Futhi okubi kakhulu, uqala ukucabanga ngalezo zinkolelo. Uma ukholelwa ukuthi awukwazi ukuphatha imali kahle, ngeke ube nomzamo wokufunda ukuyiphatha kahle. Uma ucabanga ukuthi ngeke ube nomcebo, ngeke uthathe izinqumo ezifanele ukuguqula isimo sakho. Izifundo zesayensi seziqinisekisile lokhu. Umsebenzi owenziwe nguDkt. Masaru Emoto uveze ukuthi amagama anethonya eliqondile kumklamo wezithako zamanzi. Amagama anesimo esihle abhala izikhala ezinhle futhi ezimfushane, kanti amagama aluhlaza aveza izifanekiso eziyinkimbinkimbi futhi ezimbi. Manje cabanga ngalokhu, uma amagama enethonya elikhulu emanzini, cinga uma kwenzeka yini engqondweni yakho nasemalini yakho. Uma ufuna ukuguqula impilo yakho yemali, kumele uqale ngokuguqula ulimi lwakho. Esikhundleni sokuthi ngihlulekile, yithi ngithuthukisa impesheni yami. Esikhundleni sokuthi ngihlala nginezimali ezingeqile, yithi izimali zifika kimi ngezindlela ezingalindelekile. Ekuqaleni kungase kuzwakale kumphikisa. Kungenzeka ukuthi uyasola. Kodwa ngiyakuqinisekisa, uma wenza lokhu njalo, kukhona okuthile okuzoshintsha ngaphakathi kwakho. Futhi lapho umqondo wakho ushintsha, impilo yakho izoshintsha nawe. Ngikhumbula owesilisa owathatha ingxenye kuhlelo lwami lokuqeqesha. Impilo yakhe yemali yayihlulekile, futhi wayephinda njalo, isimo sami asizukuhlehlisa. Lapho efunda lo mfundiso futhi eqala ukuguqula ulimi lwakhe, kwenzekeni okukhulu. Ezikhashana ezimbalwa, uthole umsebenzi omusha, umholo wakhe wakhuphuka, futhi waqala ukutshalwa kwezimali. Uthe kimi, Bob, angizange ngenze lutho ngaphandle kokushintsha amagama ami.
kodwa ngendlela ethile impilo yami yonke yashintsha. Lokhu akukhona umajicala. Kwakungushintsho kumagama akhe okwaguqula indlela ayecabanga ngayo, futhi lokhu kwamkhuthaza ukuthatha izinyathelo ezintsha. Manje, lapho engithumele khona ithuba ofuna ukunikela kuwe, phakathi kwezinsuku eziyisikhombisa ezizayo, hlola ukukhuluma mayelana nemali. Njalo uma kudinga ukuba isigameko esibi, njalo qeda ukubona isinqumo sokuphendula. Futhi leyo ubuntu thoko. Futhi konke kwaqala ngento onakho ngokuphelele ukulawula amagama akho. Ngakho-ke, ngicela ungitshele, usukulungele ukuqala ukukhuluma impumelelo yakho ibe yinto eqinile. Usuke yini wazibuza ukuthi kungani abanye abantu bebhalela imali kalula, kuyilapho abanye bechitha impilo yabo bejolise ekukhokheni izinkokhelo? Impendulo ayikho ebuntwini, enhlanhleni noma emvelweni lapho bezalwa khona. Impendulo ikwizenzo. IBhayibheli lisifundisa, isandla esivulekile sibhidliza, kodwa isandla esinobungane sihlomula. Lokhu kusho ukuthi impumelelo yezezimali ayikho kumfihlo, futhi ayingeyona ithuba elinikezwa abanye kuphela. Iyiphumela eqondile yokuzibophezela kwakho nokusebenza okuqhubekayo. Abantu abaningi bachitha impilo yabo bonke besalindele ukuthi kwenzeke okuthile okumangalisayo. Bafuna ukuwina kumalotho, bathole ukukhushulwa okungazelelwe, noma baphumelele umvuzo omkhulu. Kodwa kuyilapho belindela, abanye bahamba phambili. Laba bantu abahlali phansi bethokozela ukuthola izimali. Bafunda, basebenza futhi benza okudingeka. Imali ayivelanga ngokungazelelwe. Iza njengesiphumo semisebenzi owenza yonke imihla. Uma ubheka umuntu ophumelelayo, uzobona umkhuba ocacile. Bonke basebenze kakhulu ukuze bafike lapho befinyelela khona. Cabanga ngoSteve Jobs. Waqashwa esikhungweni sakhe, kodwa esikhundleni sokuphoxeka, wabuyela eqinile wakhulisa impera. Cabanga ngoJ.K. Rowling, owamukelwa ngokuphindaphindiwe izincwadi zakhe ngaphambi kokuthi uHarry Potter ube yinto enkulu emhlabeni wonke. Laba bantu ababelokhu benethalente kuphela. Babenokuphikelela, ukuzimisela kanye nomsebenzi ongenakuphikwa. Benza okudingeka ukwenza, kungakhathaliseki ukuthi kwakukhona izithiyo. Manje ngifuna ukuthi ucabange, ingabe usebenzisa umzamo okwanele? Ingabe ubeka amandla akho enhloso yakho yezezimali? Ngoba nansi iqiniso abaningi abangathanda ukukuzwa, uma ungeqondi lapho ofuna ukuba khona kwezomnotho, kusho ukuthi awukakwenzi okwanele ukushintsha lezi zimo. Futhi ngiyazi ukuthi lokhu kungenzeka kube nzima ukuyamukela. Kulula ukukholelwa ukuthi inkinga ikuhulumeni, kwezomnotho noma kwenye into ngaphandle kokulawula kwakho. Kodwa iqiniso ukuthi, uma ufuna ukuba nezezimali, kufanele usebenze njengomuntu ohlose ukuba nezezimali. Nami ngake ngaba kwelinye icala. Ngabe umuntu owayesebenza kanzima, kodwa ngaphandle kokuhlela. Ngazizwa ngiphoxekile ngoba kwakubonakala sengathi noma ngabe ngenza kanjani, izinto zazihamba phansi. Kwakungaphansi kokuthi ngaqala ukusebenza ngobuhlakani, hayi kuphela ngomzamo, lapho impilo yami iqala ukuguquka. Ngabona ukuthi kwakungelona kuphela ukusebenza amahora amaningi. Kwakudingeka ngifake imali ezingeni lami, ngifunde ngezindleko, ngithuthukise amakhono engazoba nezinto ezibalulekile emakethe. Uma ngenza lokhu, imali yaqala ukuza ngezindlela engazange ngicabange kuzo. Futhi lokhu kuyiphutha evamile, abantu abaningi bahlukanisa umsebenzi ophethe umsebenzi omuhle. Ukusebenza kanzima akusho ukuthi usebenza kahle. Ungasebenza usuku lonke, kodwa uma isikhathi sakho sihamba phambili ngezinto ezingekho emkhakheni wakho, uyoba endaweni efanayo. Imfihlo ayikho ekusebenzeni ngokuningi, kodwa ekusebenzeni kahle. Uma ufuna ukukhulisa umholo wakho, cela uzibuze, ingabe ngifunda amakhono amasha? Ingabe ngiyafunda izimali? Ingabe ngiyakwazi ukwakha okuthile okuvumela ukukhula kwesikhathi? Noma ngabe ngiphinda izinto ezifanayo usuku nosuku ngilindele umphumela omusha? Manje, ngithanda ukukunikeza inselelo. Phakathi kwezinsuku ezingama-30 ezizayo, zama ukuthatha indlela yokwenza umsebenzi omkhulu. Futhi uma sikhuluma ngemali, ake sibeke emibhalweni yendawo.
Isibonelo, uma unqoba umklomelo ophakathi kwekhulu lamaphuzu angu-Egyptian pound, lokhu kuqhathaniswa nerand yesikhumbuzo engama-420,000 okubhalwe ngezwi, 4,200,000 zerandi. Uma umholo wakho uthuthukiswa ngu-50,000, kungaba kuhlanga lesi 20,000 okubhalwe ngokuphathelene nalesi, i-20,000 rand. Njengoba sithemba incwadi emibhalweni, khetha indawo ethile empilweni yakho yezezimali ofuna ukuyithuthukisa, bese uzibophezela ekuthatheni isinyathelo esiqondile nsuku zonke. Lokhu kungaba ukufunda ngokutshala imali, ukufuna umthombo omusha wemali, ukuthuthukisa amakhono amasha, noma ukuhlela izimali zakho. Kodwa kwenze okuthile. Futhi okubaluleke kakhulu, uqhubeka. Impumelelo ayiveli ezinyathelweni ezinkulu ezenzakalayo, kodwa ivela ezinyathelweni ezincane ezenziwa njalo ngesikhathi. Uma wenza lokhu, kuzokwenzeka okuthile okumangalisayo. Amathuba abebenziwe sengathi awakwazi ukufinyelelwa azoba sevele. Uzoba nekhono lokubona izindlela ezazifihliwe ngaphambili. Ngoba lapho uhamba uye empumelelweni, impumelelo nayo ihamba iye kuwe. Futhi okungcono kunakho konke, le nqubo yonke isezandleni zakho, i-on 100 ngaphansi kokulawula kwakho. Ngakho-ke, ngicela ungitshele, ulungele yini ukuthatha isinyathelo njengomuntu ofaneleke umcebo ofisa wona? Ukuphumelela akuwona umvuzo ophethwe abambalwa abaphumelele. Kuyimiphumela eqondile yezinkolelo zakho, amagama akho, izenzo zakho, kanye nendlela okhetha ngayo ukuphatha imali. IBhayibheli lisifundisa izimiso ezihlala njalo mayelana nokunotha, futhi uma uqala ukuzisebenzisa ngokucophelela, izimo zakho zezezimali zizoshintsha ngendlela ongase ungayicabangi manje. Ingabe uqaphele ukuthi konke kuhileleke ndawonye? Ukucabanga kwakho kubeka izinkulumo zakho zibeka izenzo zakho, futhi izenzo zakho zibeka impilo yakho. Lokhu kusho ukuthi ukunciphisa uthando akusilo ibhizinisi elincike kumanje, kodwa kungokukhetha. Futhi ukukhetha kusezandleni zakho. Ngakho uzokwenza ini ngalokhu okwazi? Uzokulalela kuphela bese ukukhohlwa? Noma uzoba nomsebenzi omuhle wokusebenzisa imithetho ethile ukuze uguqule impilo yakho yezezimali kanye? Uma ngempela ufuna ukuqhubeka nokukhula, uma ufuna ukuphakamisa isinyathelo esisodwa esivela ohlwini lomkhakha oya kumele etholakala njengoba kushintsha umsebenzi wokwenza amakhono abantu.